Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakuda kuyini ngingqole ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholodwa likamentshise thuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini xamuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangapana ngunogwajubhajwa ikhulule ngithi dada dude damini kwadideko ntaba kazikhonjwa ngumfoka makhandakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana Thombo gelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona ngithi zitha zami zaxolisa mase sibona amandla amakhulu asemazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangisisi hayi kuzoshuba namhlanje kuzoshuba namhlanje ngeke ngize ngikhuluma into engayazi never ngeke ngikhuluma into engayazi sebethanda bangibize ke ngibhaka for nothing ingoba bathi ingoba ngihambile ngibonile ngizenzile and wathinta ubhakuda kuyini ngoba ngingqwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholodwa likamentshise ngisho ithuluzi mina ngihambe mina ngilifica phambili ngilifica ensimini xamuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangapane ngunogwajobhajwa ikhulule sithi dada lidude damini kwadideko nteka nazikhonjwa ngumfoka makhandakhanda mina ngindlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana into ngasozwa ayibona iphuphile khohlwa from 2010 until to date siphusha wona lo mshikashika abanye babengakazalwa ababekhona sebaphupha bonke kodwa uking bakumile ngoba yindaba ngoba ngahamba ubizo luyeqiniso angilalanga ngavuka wenza ngalo msangano mina ngilale ngivuke ngithi hayi ke sengiphuphile sekunamandla ngenza ngalo msangano mina kenza ngomsangano angihambanga futhi ngayohlala emzini womuntu hambanga yenza lonto ngoba nakho umthiwa umuntu uyagula bese ehambe yolashwa leyo lashwa khona bese ethi lo muntu okumele lapha umuntu bese ethi kumele uthwase wena sangano lonto fana ukuthi umuntu ngamthatha egula umuse esibhedlela athi befika esibhedlela sekuthiwa kumele ube udokotela wena ikhonto enjalo bafowethu xa ngibabona abantu mina bechoma athi umuntu mina ngathwasa mina ngakhishwa ngembuzi ngakhishwa ngemfene ngakhishwa ngenkomo fusa sak into namandla idlozi lakho kumele mawumuntu usagula kumele idlozi lakho likwazi ukubonisa ukuthi ubulawa bani lekhaya funa idlozi lakho usagula unenkinga funa likwazi ukufika idlozi lakho likuvezele abantu abakwenza ukuthi ube nenkinga idlozi lakho kumele likukhombise ngisho umfule kumele uyogeza kuwona kumele likucacisele idlozi lakho ukuthi amandla amakhulu esemanzini kuze ungadlali idididi egcwele wonke umhlaba futhi sakaba zidididi mele idlozi lakho likwazi ukucommunicate nawe magula ingane alifiki idlozi lakho lithi thatha u1 no2 no3 iphuzisa ingane noma uphuphe kunesalikwazi noma ikhehle lifikayo lithathe into ozoyibona liphuzise noma kuphuphe yona ingane fika ikhehle ngayazi liphuzisa something mayisiyavuka sikhuluma ukuphila la sikhuluma ukunqoba la ngoba the moment silokhu siba soft kunenyoni egcina zisijwayela kabi izicathi siyalingana nazo idlozi lakho alingangeneleli sewuze waye emzini womuntu ngoba la uyakhona emzini womuntu khona idlozi lakhona
once wathathwa wayisa emzini womuntu noma ingayiphi indlela la uyakhona emzini womuntu usuyocela edlozini lakhona. That is why mina mase kuthiwa hlala khona, once wahlala emzini womuntu usewumuntu walapha. Funa mawusugoduka ucele ukuthi usuyahamba ngoba ubusumuntu walekhaya. Wangena nje emzini womuntu umuntu walapha. Abantu ngicela manje labantu abathi babelaphi aba understand ukuthi njengamanje kune crisis. Uma umelaphi noma uyinyanga yesintu awu recognizewa eSouth Africa. Yini ngampela makukhona amandla izinyanga zingakwazi ukwenza amandla ukuthi uhulumeni ayi recognize ngenkani ngoba azinawo lawo mandla. Ngawugcina ikhala. But truth must be told. Yini into erecognizewayo ku recognizewa odokotela basentshonalanga. Yes, ngoba yindaba ngoba i-level ye-medical doctor ne-level ye-traditional doctor is too different. Umuntu wesintu uyahluba nje, uyayithatha impande emhlabathini ayigcobe ayimixe nenye impande, ayigcobe ayimixe nesinye isilwane, akushise noma kugcobe noma kuhlanganise nomenzeni athi phuza. Into yakhe akanayo ishoka ukuthi uyofika yenzini. Uthembele kwispirit ukuthi oh ube nathi edlozi aphile thembe kwispirit. Kanti ka medical doctor to test baba. Thiwa yes, selikhulumile idlozi lakho, sesikhulumile isiphiwo sakho, but test iyona ngina bakuphela ebaba abantu besintu ukuthi bangangeni ebhedlela. Shuthi level yabo isangaphansi. And sengibona abantu abaningi mina. Umuntu afika athi uyinyanga athi uyisangoma athi umthandazi kodwa mayisegula umficela le ambulance seyoshona esibhedlela sebheke phezulu emashidini abhala ukuthi hospital seyagula. That is why ngithi akufanele mawunedlozi idlozi lakho likubonise ngabantu. Funa likuvikele idlozi lakho mos. Funa likuvikele idlozi lakho. Nawe la ukhona mfowethu idlozi lakho lingakubukanisi nabantu, alikuvikele idlozi lakho lapho ukhona. Alikhulume nawe idlozi lakho. Ungasebenzisi imagination. Alikhulume. Afika amakhehla ifika izakazi ebusuku. Zikhulume nawe ngoba izalukwazi zakho. Zakho. Zifuna wena uphumelele izalukwazi zakho. Azikhulumeke nawe. Winyanga umthandazi ezakhe izalukwazi. Sakhuluma nje ngamalokhuzana ngama spirit amadlozi. Ngayichaza lento. Ngiyakhumbula ngangisibonele ngokuhlaba inkomo. Ngathi mawuhlaba inkomo awuhlabeli idlozi lakini. Angikhathali ukuthi mina nitheni emsamo nitheni enzela abantu. Tshela yimini ukingibhala. Into emnandi ngami ngifike ngikhuluma into mase ngiphinde ngiyakuprovela. That is why engekho umuntu ongaphumela obala athi uyinyanga uzongithakatha. Never baba sho singahlangana zibe 1 million futhi ngeke. Ngisho ngasuke sangaphandle. Ngeke. Ngisho ungasuka ekwazi ukuthenga izinkabi, ngeke kwazi ukungithengela inkabi mina. Address yami ngisho clean number 44 Rocky Ridge Road Hilal. Kodwa akekho umuntu ongathenga inkabi efika ingene esangweni lapho. Ngangena lo muntu othi ngiyayifihla iaddress. Angenzi leyo nto mina. Kenzi leyo nto mina. Phela nami ngabe soku17 nami manje. Soku17 manje. Number 44 Rocky Ridge Road Hilal. Agadwa. Uyangena nje, you just walk in. Agadwa. Ngoba yinda ngazi amandla engihamba nawo. Hayi ukuthi azikho inyoni ezazama ukungizama before. Ukuthi azikho zingizame ngawo wonke ama level. Ezinye zithi zifuna ukungisusa, ngeke ngisuswe yinsha. Never. Ezinye ithumele, hayi ukuthi azikho. Inkinga mawusufikile. Akukhona emzini kuthi umuzi wesigwili. Yasetshenzwa la, kunepower la. Nkosi iboniza. Uyafika sikulindile. Bayazi abanye abake bathumela abanye abafana behamba ngeemoto zamaphoyisa ezu2. Bafica ngibalindile esangweni.
bathuka ngathi ngenani madoda. Kwabuza bona bathi usho ngathi yes ngenani aniyona ingozi. Irregardless unize kanjani. Kavula isango bangena. Ingakho kwathi noma sebeyiplant into abayiplantayo baphinda bona bayikhipha futhi. Basho futhi bebethunywa ubani. Isho ukuthini lonto? Isho ukuthi akudlalwa nepower. Nepower. Ngizizwa ngithi nawe la ukhona ekhaya iba nepower mos. Ungadlala abantu. Hloma ke wena, hloma ngepower yokufunda. Hloma ngepower yemali, hloma ngepower yedlozi. Ziyamsala izinto. Funda ke iqaqa ingqondo. Imali iyavula kuvaliwe. Iyavula kuvaliwe. Baba, kulomhlaba sikona akekho umuntu ongama athi mina ngisikhulu thizeni angikaze ngithathe ngisho u50 rand ngithi kuthiwa ngiyaphiwa ayikho yonto. That is why ngisho emsebenzini ehlelekile yaye kuthiwe mawuphiwa unganqabi bese bethi kodwa isho. Bethi kodwa isho ngoba baba lalela kuyaphiwana lemhlabeni. Nami ngiwaba abantu engibaphile kodwa likho ilanga engathiwa ngiveza abantu engibaqalazile ngemali mina. Ngiqalaza inqwaba kodwa likho ilanga ngisho ngafika bani ethi wapha abani imali emhlabeni ngibhaka ngeke ngisho lonto mina. Ngeke ngisho lonto. Kodwa kusalayo ngikhiphile inyuko. Ngikhiphile inyuko and ngisazoyikhipha futhi. Vula indlela. Indlela iyavulwa ngenyuko. Thola ukuthi umuntu kwenzela ifavor. Kwenzela ifavor bese kuvaliwe. Kodwa usuyafakwa wena. Lo muntu othe kulungile ngena sengiyavala umqalazi. Fika kuma petrol bani station. Fakele petrol umuntu. Akuchekela amathaya, akuchekela amawindi. Abheka yonke into. Umqalazi. Amqalazi. Ukuze spirit sakhe siswelane nawe. Umqalazi umuntu ba. Fika umuntu esitolo ekudayisela abe nice umqalazi. Fika restaurants bayabaqalaza abasema restaurants. Umqalazi umuntu yaqalazwana mfana. Indlela yokuphila injalo ithi aqalazwane ngoba umuntu ngabantu. Mawufuna ukudlula nje baba umqalazi omunye umuntu endimazi omunye umuntu. Ungacabanga ukuthi uyagwaza. Hayi. Awugwazi lapha. Umqalazi umuntu. Umqalazi umuntu. Yabo nje mina ngakhuluma ngodaba lika Khethi Matlala. Khethi Matlala ngeke ngimjaje mina. Ngeke ngimjaje mina ngokuqalaza abantu. Ebaqalaza. Hayi iyaqalaza. Mawufuna ukudlula yeba uyamqalaza umuntu. Mawenza ibusiness nje baba la usufika khona uyamqalaza umuntu. Iyaqalazwa nje mfethu. Nawe wena ogolozayo la ukhona wakwaqalazwa. Nawe wena politician ezenza umuntu oseni namhlanje bakhona abaqalazile. Iyaqalazwana nje. So mina ngokuqalaza abantu. Hayi angifuna uqamba amanga. Ngimsupporta ule ukubaqalaza abantu. Kodwa ngokubulala ke manje abantu makuthiwa uyabulala angihlamisani ke negazi ngoba igazi ngiyalazi ba futhi liyashintsha libe ingqinamba. Angihlamisani ke negazi and akanawo lawo manje ukuchitha igazi. Akanawo lawo manje ukuchitha igazi. Akanawo amandla okuthatha umphefumulo womuntu. Kodwa meqalaza hayi. Kodwa mase kuthiwa ikunegazi that is involved. Sekuyesinye igazi baba liyingozi. Umuntu umshaye ngempama. Yabo umuntu mamshaye ngempama. Lonto ibekwa soft to a common lokho. Jwayelekile mos. Baze bathi lapha yana bathi common assault. Umtheqhwi. Kodwa uyabona baba beke wamuthi ngempama kwase kuba negazi noma lingaba lincane kangakanani. Siyaqina isindo secala. Bafaka uGPH. Siyasinda isindo. Bekaba negazi nje ukwazi ukukhipha igazi lomuntu noma ngabe lincane. Noma kuthiwa umshaye ngempama kanti vele ushushoma ngozimo. Wavele wayiphumela kuqondanile. Kodwa ngoba uphumshaye ngempama sekuyicase yakho leyo. Igazi liyahlonishwa nje. So makuthiwa khona umuntu ochitha igazi siyayibuka leyo nto. Bese cha ke ukuchitha igazi ubani? Ubani? Baba mawufuna ukudlula ungahlomekiswa abantu baba. Kahlomekiswa abantu baba. Futhi mawusuqalazile ungahambi ukhuluma emlomeni uyaqalazana wena ngoba
uqalaza umuntu uyicala likubophayo nawe oqalazayo ibizwa ngebribe mase ucharge nawe uqalazayo awukwazi ukuhamba uthi ngiqalazile into oyifihlayo ngoba nawe oqalazile ine charge yayo leyo nto nawe oqalaziwe nawe futhi une fraud. Tell mina okay mawungangilaleli mina. That is why edamini kade nginwebe idamu kangaka izinga lokusebenza edamini babonile besinabo kule nsebenzo leya ngomhla ka20 December babonile izinga enyuke ngalo etsheni lamakhanda kunempophomo evele iqhamuka ithi iqhamuka phezukweche impophomo phezukweche futhi wena ume ngapha kweche qhamuka phezukweche leli ke isiqabe lithe shubili amanzi asuke suka phezulu edamini azohamba phezukweche wena ume ngani akudlalwa lapha dlala lapha kunyuka ilevel yasetsheni level inyukile tshala yimina bathi ngambile bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakuda kweyini ngoba nginqwele that is why ngithi mina akekho umuntu oyothakatha mina ngeke ungifice thiwa ngisesibhedlela power yaba ivumi lonto sesibhedlela mina myself ngilele ngizobona ngeke mina ngenzeke lonto ngeke ngenzeke lonto ngizocheckwa thiwe sobona uKing Bhaka ugingqene nemoto King Bhaka ulimele sesibhedlela ayikho ayenziwa lento King Bhaka uzothi kushukela esibhedlela hayi ila kumele ubone khotha kudlalwa la dlalwa la. That is why ngithi mina ulapha ekhaya mfethu ngicela idlozi lakho likhulume nawe idlozi lakho mfethu usenkingeni lifike ngifuna likhulume nawe idlozi lakho mfethu bekulahle bonke abantu lifike. Now that's what I want. Ngifuna likhulume idlozi lakho mina sewudonselwe emumva uyibona impilo ihlehla ngifuna lifike. Show me uKing Bhaka mina. That's what I want. Noma njengoba lokin upgradeka idamu upgradeka ngifuna ukwenza sure ukuthi yonke into engiyifuna yenzeke kubantu iyenzeke. Funa likhulume idlozi lakho mina. And ukukhuluma kwedlozi lakho mfethu lenza ukuthi ungadlali noma ubani. Dlala impatha. Ithe mina ngaphuza igazi lenkomo mina we babalalela phela wawusuvuka kwakhiwa isilwane la kuwena. Isilwane siphuza igazi. Ngeke usichome waphuza igazi lenkomo phuza igazi lembuzi kwakhiwa isilwane. Ngeke usichome ngalokho. Ngeke ungitshele eKing Bhaka ngoba ngiyinkosi emhlabeni ngiyindoda nemazulwini. Ngiyinkosi emhlabeni. Mina ngichomele mina uthi mina hey ngiphuphe ngiyongena esizibeni. Sengiyabotha ha usamdenja. Ngichomele mina uthi my king ngiphupha ndiza. Ngithi ha ngikumbambe lo. Ngichomele mina mfethu uthi ngiphuphe ngilwa namabhubesi ngwanqoba. Ngichomele mina uthi ngiphupha inyoka ingirawundile ngiphakathi yavele yalala umthobisi thobisa ngisho inyoka. Ngiyavuma ngichomele ngezinto baba zomnqoba. Unqoba bangichomele mina ukuthi mina ngihamba ugobela wami uthe baba akugobela yakho unenkinga la yakhona wayiyela mhlawumbe nisazwana kodwa makukhuluma idlozi lakho baba hayi ngiyamrespect mina umuntu okukhuluma abantu bakubo. That is why mina mfethu mangathiwa mina uthi unogobela ugobela wakho ukuqaqele kwakhuluma abantu bakini ngamhlonipha ke lo gobela. Hayi kodwa lo gobela uzofuna ukulawula acontrol sek azakusabisa omunye athi lesigodlweni nginento zakho mawungakwenza ukuthi angifusek uzugcine baba njalo ngenyanga sewurenta because usaba ukuthi beke wangayikhipha imali ukuphela kwenyanga efuna ugobela zizobhedla into zakhe fusek phuma kwifi
Phuma kwifi. Show mina King Mpaka. Phuma lapha. Basatshiswa inyoni la komunye umuzi. Show mina. Show mina. Siyababona abantu umuntu axoxela ingane kwani ebathwa and ngicela mina inyanga zamanje aziphume kulezi ngane kwani zakudala. Ngiyazi ukuthi abantu most yenyanga zilapha ngokwamabhuku ziyakopela ukuthi osibani kwakuthiwa wenza u1 no2 ziyakopela yonke engaphakathi. Lento baba kufanele uyikopele ebhukwini baba. Bangitshela omunye ethi omunye ngathatha izikhwama kubaba. Ngathatha izikhwama kumkhulu fusek indaba lezokhwama. Lezo khwama zaye kubaba wakho wafa. Ufaka kanjani uhlomile? Ngoba phela mangabe unezikhwama funa zikuvikele izikhwama amazinamandla ungashoni umnikazi wazo. Once waqala washona into ekuvikele iphelelwa amandla. Injalo ka spiritual. Injalo ka spiritual. Into ekuvikele iphelelwa amandla. Ngeke ngidutshulwe ngihamba nama bodyguard bese kuthiwa lawo ma bodyguard akagade ingane zami ngibe ngishawe ngihamba nawo fusakhe izinja azabe nazo. Ngishawe ngihamba nama bodyguard ngahamba emhlabeni kumele asala gade ingane zami ehlule ukugada ubabwazo. Yebaba unekhwama ehlulwe ukuvikela ubaba wakho bamdubula. Zavikela ubaba wakho wagula wabuka abantu zangamvikela wazi washona wena uyayithatha le nto uchobela abantu ngale nto. Thatha le nto wena into ongayazi into ehlula umnikazi wayo wafa wena uthatha into ongayazi. That is why abantu bathatha izikhwama abaphupha bonke thatha into ongayazi. Mina ungitshele lawo rubbish ukuthi mina ubani wenezikhwama ngathatha izikhwama kwabanjani msangano le nto leyo baba. Ubizo akube olakho. Ingiloze enkulu ayingene kuwena mayisiyakutshela ukuthi wena uzosebenza kanjani. Amandla wangene kuwena bese yakutshela ukuthi wena uzosebenza kanjani, wena uzovikeleka kanjani yinto oyifunayo. Ngabe uyagula ufuna ukusinda, amandla wakusiza usinde ukuze uyosebenza emsebenzini. Ufuna amabhizinisi, phila mase kuvulwa amabhizinisi owenzayo. Akubona bonke abantu ekumele baye kothwasa, abantu abalashwe. Ogobela bayeke ukufuna imali nale ingalele khona. Abayeke. Idlozi lakho liyakwazi ukukunika imali baba. Nakhu thina ipower yasinika imali. Yasinika ipower mina imali. Yakunika ipower. That is why mangizobona umuntu ezothi King Mpaka imali uyithatha phi? Ngixoxele wena ukuthi imali nginika kanjani? Ngitshele wena ukuba uyikhiphela lokho. Sengabuza umuntu la King Mpaka siyakubona wakhe itezi, siyakubona unemoto ezimnyama, siyakubona imali uyithatha. Ngixoxele wena kuthi idlozi lami mina lingibhekelela kanjani? Engiyenze mina lento. Mawungibuza ngemali yami nje ukuthi ngithatha phi? Ngizogoqa left ngogoqa right, ngizokunyisa ngogoqa. Mawuzokungibuza imali ngithatha phi mina? Goqa. King Mpaka siyabona iKing Mpaka nzamademu uyayakha and kunama units amaningi kakhulu ama double stories. Imali uyithatha phi? Ngizokunyisa ngogoqa. Ngeke ngitshele iqiniso. Khohlwa. Phela ne straight talk mina. Ngeke ngitshele iqiniso mina. Kuthi imali idlozi lami nginika kanjani? Ake ngitshele lokho mina. Ukuthi ingqinamba mina ngifuna ngizofundisa la. Ngengqinamba engisuke sengiyinqobile alone. Mase amandla ngizowehlisela kubantu. But angikwazi ukutshela ngiphatha mina nguSamson mina owatshela lesasigebengu esiwudilayile ukuthi amandla kuphi wavela wavula evulela umuntu wesifazana oyinombolo. Ngoniphatha mina. Ngoniphatha mina. Ekho umuntu mina engomtshela ngithi imali ngenza kanje, hayi ngiyenze lonto. Ngeke ngitshele kwasani ukuthi imali ngenzani. Futhi mawuthi ujaha mina ufuna ungibamba ngenzani ngeke uthole fokon. Ngoba into yami yonke ihlelekile ithe isetshenzwa ipower hayi mina. Thothi uzobuzwa kahle lo mbuzo lothi imali uyithatha phi? Umbuzo wabagcindezeli loyo. Umbuzo
umbuzo obuzwayo masucindezelwa umuntu omnyama. So umuntu omnyama bezobuza umbuzo athi imali uyithatha phi? Umcindezeli wenja 17. Cindezeli ngoba umuntu umjabulele ukuthi awu siyakubona uyaphila mfethu, siyakubona ugezile, siyakubona ikhaya liyavuka. Ukuthi uyithatha phi ke manje? Ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani? Uthatha phi imali? Ufuna ukwenzani? Ufuna ukumvala? Ufuna ukumpipa? Ufuna ukumceba ke? Ufuna ukumemezela ngombhobho ugibele phezu kwendlu uthi imali uyithatha la? Khona imibuzo engabuzwa na yona. Khona imibuzo sokuyibizela ugoqo nje. Shudwa manje abantu sibalula kangaka. Funa umuntu le hamba khona bathi wana amandla mangaka uwathathephi athi yena uKing Park emadoda iphawu yafihlwa. Nawe la ukhona sesikhundleni. Awivezi ke ngibabona abantu mina la beveza amaphawu bacashephi ngithi where is cashless. Iphawa yafihlwa. Mase ufuna iphawa yangempela uyifihla. Ingaki uNkulunkulu ngamboni? Ingaki idlozi lakho mase likulwela lingasabonakala ngoba iphawa iyafihlwa. Masaveza into ekulwelayo la. That is why mina umakhanda oil alikho ilanga engawuveza khona. Umuntu awuveza umakhanda oil ethi la ngitalapha wafika kuseni ngo4 ezoxolisa. Power nje yafihla ipower. Kwazi lokho baba. Power yafihlwa. Lento ifana ngisho uphethe ipower yesibhamu. Isibhamu siyafihlwa baba isibhamu. Ngoba siyipower isibhamu yokukuvikela. Siyafihlwa. Mawile nyone yabe veza ibhamu yonke indawo. Welalela baba. Bosithatha bakushaye ngaso. Bam nje siyafihlwa isibhamu. Siyafihlwa isibhamu. Tshela ke mina. That is why ngisho amandla akho eyokulwela. Ke ngibabona abantu benza ama content angathi shula. Uyabona amandla akho bengabe yokulwela. Befika kwisitha sakho akayivezi ukuthi amandla alwela wena. Ngeke mina ipower yami mayilwela uZondeni isiyafika lapha ya ithi ya ngiyakushaya umenzana uZondeni bamba la iqini. Ayenzi lonto. Ayenzi. Akulindi power ube lesinye isitha. Nixabane. Mayisifika ilwela uZondeni ngoba wena njengamanje uxabene noZodwa. Ukuze usole uZodwa ungasole uZondeni. This is how it works. Sibaza liphapha. Ke umuza umuntu athi hayi dokotela mina ngiphuphe wena ufika ulwa nami unkinya ngathi we ikesh zonke lo msangano. Zonke lo msangano. Power nje mangabe izokwenza into engasile kumuntu izomlwela iyamfihla lo muntu emmele. Ingakho ngithi umuntu uma umqalazile ngenyuka uzungamuvezi ngelinye ilanga noma baba usubhekene nokuthi ugwetshwe intambo. Umuntu omqalaze ngoba ukhululekile ungathi ngaqalaze obani. That is why mina wathi ukhethi mahlala bese bala abantu ethi ngiqalaze 1 no 2 no 3 no 4 ngathi isilima ke lesi. Silima lesi. Tebefuna yenze nje kwafuna befika nje athi lalela mina noma yinini mina angikaze angena umuntu mina othi ngiyagwazela imali. Kodwa ngeke ngathatha imali kalo lama transactions eniwabona ngase ngimbuyisela imali engangiyiboleke kuyena. Simple. Angikaze ngithathe imali kaBheki icele. Kodwa angikaze ngimuphe imali. KuBheki icele nje mina ngangiboleka imali vele abantu bazokuthi ominister abanezimali. Ukuthi banenyuka. Ngangiboleka imali so manje bese ngimbuyisela uma kukhona itransaction ebonakalayo. Sithi thina wow brilliant. Awulwi ngokuveza ukuthi wena upenetrate kanjani during your struggle. Awulwi ngalonto. You protect. Qala. Iqiniso alikho emhlabeni. Baqalaziwa abantu baba. Nalo muntu omsabayo othi iboss yakhe emsebenzini naye wakwaqalazwa. Nawe futhi uqalaziwe. Nawe uqalaziwe. Mina nje mangihambe ema restaurants. Ngizabaqalaza abantu.
mangihambe emagaraji ngizobaqalaza abantu mangabe futhi ngifuna ukudlula noma ikuphi la ngizodlula khona kungadluleki fast ngizoqalaza nje ukuze ngidlule kusho mina lokho ngibhaka ngizoqalaza nje ngisazoqalaza nje mina kodwa likhi ilanga oyozwa ngithi uba nobani ngamqalaza ngoba already ngikule age nje ngiyona manje ngiqalaze kakhulu empilweni ngiqalaze kakhulu abantu engibaqalazile bayazi la bekhona bayafakaza mina ngaqalaza ngisho kwa workshop ngingene ngiphonsa imali ngiqalaza randomly ngingene ko Pine Town ngiphonsa imali ngiqalaza randomly ngingene ko Maritzburg komzimkhulu mina even ko Johannesburg Shama Road shows qalaza randomly ngawuqalaza mina futhi angifune inyoni yongivimba mina ngaqalaza abantu ngeke phela kufike kubheda imisebenzi ingakhona imali nathi siyabaqalaza abantu kuthiwa icala uqalaza umuntu hayi icala liba khona umuntu mayesekubopha leseyiphoyisa yakubopha ukuthi njengamanje sikuthola with a stolen car bese uthi wena ngicela ningangibophi ngizonika u20,000 lokho kokuqala zongjalo ke akwenziwa noma kanjani angisho kwenziwa but not noma kanjani kodwa lokho kuphila hayi ukuthi ngibona abafowethu besebenza hayi ngibafowethu asiphuze ni drink hayi think iyaphuzwa nje futhi mina ngeke futhi ayekho ngangivala mina baba ngabani ungibulala engcono azobaqalaza mina abantu mina angqalaza mina abantu mina angabani ungibulala engcono futhi sek ngoba vele emhlabeni awuyilutho ngaphandle kwabantu azobaqalaza mina abantu futhi akukho umuntu ovela la mina nga protector mina insizwa seyifike la zithunyiwe ezazamaphoyisa zamba ngamalokhuzana ngamakhwatha ama2 zafike zaplanta ushid wama drugs lapha elokhuzeni kuleyandla kanti ababona ukuthi khona ugatman ababona ukuthi khona icamera baplanta nje bona baplanta ama drugs lapha qede bazongibiza bazothi kumina yini li ngathi ibekwe yini nje lento bathi ngathi awuthi awuke sihlethisa icamera uzange nikhombise niyibeka baxolisa baze baguqa ngeenyawo kodwa likhilanga mina ngiyoma la ngithi ngiveza labo bantu lapho yabo ngangeze ngone impatha mina for the fact ukuthi bakwazi ukubambeka ngaba rewindela icamera bayibona bayibeka abanye babo uyabona baxaka ukuthi icamera kuphi lengabonakala phela ngiyona impatha mina ngeke ngifake namakhamera engathi okusabisa emamoli ngiyona lo phatha mina thina sifaka lamangaka thina laba bizwa ngehlo la ngempela hayi leli ihloko kodwa nekhanda elikhulu ayibona yonke base ngibari windela sebethiswa ukuthi kanti akhona amakhamera ukhona mawulayithile umuzo omngaka ongena camera let's say ke uzilayitheleke wena ukhona umuzo omngaka ongena camera ukhona umuzo womuntu affordayo omngaka jona camera wena wisli manje na wisli manje Shungela ilanga uzothi mawungena endlini yo president ufuna ukuyibona icamera baba dining room yo president khona ama camera ngeke uwabone baba ngeke uwabone kodwa ngiyakuthamisa nje mina esangweni ungena khona ama camera ngokuwabona la ngasembalini khona ama camera ngeke uzwabone ko president hlakanipha mangumuntu ungabe impatha nje uzogaxela emgwaqweni manje la emgwaqweni yasemaplazini khona amakhamera ngeke uzwanaka awathi hayi ngemakhaya ngiyiplant emakhaya noma ngoyilahle emakhaya khona icamera baba during investigations izodonswa zonya ngoba uzobuzwa awukade ukuphi nemuti yakho uthi hayi ngangade mina ngingekho ngangihambile ngiko Kokstad ivele idonse kucamera yangakini ongayazi emaplazini ngiyababhekisa kodwa abantu izinga linyuke kakhulu emakhandakanda dam sesosebenza u2 days ngenxa yesicelo nangenxa yebhisi Friday umuntu ofika Friday kuyasetshenzwa insebenzo enkulu yasedamini iyaphela ebusuku ngo12 uyahamba ekuseni ngomgqibelo
abafika ngomgqibelo hayi busy befuna kubhizi kakhulu izinga linyuke kakhulu abafika ngomgqibelo kuyasetshenzwa afternoon ngomgqibelo kuyaphela ngo12 bayahamba ngesonto mawufuna ukubhuka ungathi uyozufona just send WhatsApp la eoffice khona abadila no WhatsApp abangenayo khona abadila nama calls khona abadila no WhatsApp khona abadila nama calls mawufonile la ngabanjwa enye department lenga ansanga senda kuleka WhatsApp yaphendula kakhulukazi mawubhuka phela nje usuku noma u2 hours ingaphendulanga leka WhatsApp fast kakhulu le ama calls iyona ephithizela ngoba kufona ngisho umuntu othi hayi bengithi ngibheka uKing Bhaka uphi yena uphi ubastard thi hayi ukhona inkosi angiphela abantu abazi ukuthi kahle kahle angiyonto okudlana bacathi ngumuntu ovele nje noma yinini nje kuthiwa olange abaza ngento ebhorekayo yabo thi hayi ibhizi inkosi athi omunye ngithi ngifuna yona bayahlupha abantu ngithi ngifuna yona kuthiwa hayi isebhizi la ise office lalela manje ngafuni nenkosi yami lapha eoffice ifusegani athi umuntu oh hey babuye abantwana bezongikhalela bethi hayi khona abantu abakufunekani ngithi hayi phela ngithi mina isigodlo underground and underground idosi network so ifone automatically again yabo automatically ifone ayingeni so ngithi ngicacisa namhlanje lo so ngenxa yebhizi enkulu kakhulu silwa that is why ngithi nedlozi lakho ke ithi uza kodwa libe lazi ukuthi inhloso enkulu uqaqa lona sifuna likhulume nawe bethi abantu bayaqeda ngawe livele lifike lithi ungayithathi leyo ndlela lifike ngephupho unendlela uzoyithatha lithi ungayithathi ngifuna mina idlozi lakho baba lifike abathakathi bethi baqedile livele lifike lithi lempi sizoyilwa futhi soyinqoba aliniki assurance kusho mina nje ayi command sikhathele manje sikhathele aliniki assurance lempi soyilwa futhi soyinqoba fike idlozi lakho zinkankini izitha livele lifike lithi mntanami sikhona lingachazi into eziningi mase litest khona hayi ukuthi yonke into uyayiqagela unenkingi uyaqagela ukuthi ngizodlula yini unezimpi uyaqagela uzophila kanjani ngeke ngiyibuze mina ngithi abantu abanayo advantage yethu lokungena esigodlweni sibuse siphendulwe baphila kanjani abantu ngaphandle uqagela hayi ngeke baba sicela likhuluma idlozi manje futhi noma ngisetsheni ngizokukhomanda lokho ngisebenze etsheni na umuntu ngizolikhomanda ngithi siyacela ukhuphuke manje khuluma nomntwana wakho nathi sikhona ngizolikhomanda mina manje ngizolikhomanda impilo ayifuni uyiqagele kakhulu ngoba uzophuma uye kubantu bathatha iadvantage yenhlupheko yakho this is why mina kubalulekile ukuthi mawusuhamba uhambo lwethu akuhlale kuhlangana ngoba siyazi ukuthi kunezimpi ezikufuna kabi ezinye isuke zilwa ukuthi ungasondeli noma sewusondelile zilwe zifuna ukukhipha kodwa ukuhlangana kusuke kuvuselelwa amandla noma kuthiwa bisingene kanjani beke bakazi ukunqoba wafika ziphinda ihlehle futhi uqhubeke uye phambili kuhlangana kwaphuma esigodlweni hayi kimi kwaphuma emandleni namakilesi asedamini isigodlo ingakho noma udlile izolo kumele uphinde udle namhlanje usazodla futhi kusasa naphambi kwakuthatha uzodla ngoba ngenkathi udla khona isystem yokukhipha futhi emuva kuyaliwa ngithi uthi ufaka okunye khona isystem yokukhipha futhi emuva ngithi mina idlozi lakho manje ukukhulumile namhlanje aliphinde likhulume nakusasa alibunakalisi bafethu uma sihlangana kahle sibambisana sokwazi ukulwa ukuthi noma yini ethulisa amadlozi nama spirit inqotshwe yabona mina manje Friday ngenza insebenzo enkulu edamini enkulu Saturday abafike Friday
bayahamba ekuseni Saturday, abafika Saturday bayahamba Sunday. Angithi bekusebenza Saturday kuphela sezu2 insuku busy namandla anyuke kakhulu. Uzobona mawufika edamini nizoyibonela wena ukuthi ayanyukile akhona amandla la. Uthi unyathela uzwe egazini ukuthi yabona ke la angeni noma ikuphi la ngena kwenye indawo uyayizwela wena egazini ukuthi ayengena kwenye indawo. And losithathu siku-Rocky Ridge. Ku-Rocky Ridge wonke ama-consultations shuthi ukuhlola kuzokwenziwa underground njengoba kuzoqala unyaka omusha. Shuthi mawufika manje sengiye nawe underground ngiyongena khona kunesigodlo sokuconsulta underground. Bese kuba nesigodlo esihlala amandla zo next door kanje underground. Sesiyakhona bayasaza abanye isigodlo bekufuna kusoya lesi sinotshani. Manje January nje sekuyiwa underground wonke umuntu. Tjo consulta kulesa sigodlo esingaphansi zo next door. Kufike kube ne dining room yakhona enkulu enane big screen. Bese kuba nesigodlo esinomnyango omncane. Kube lesigodlo futhi esinomnyango futhi eduze kwalapho. Le reception eyokuthi mangabe kuhlangene bebaningi abantu ngiletha umyalelo uhlala kule reception le. Uma ngizoconsult kungena kule ngotshe. Imimoya nepower ihleli lo yangotshe. Kushubile January. Funa ukubona wena othema uthi uyathinta. Wathinta umuntu owazana nathi wamsabisa ukuthi uzombulala ukuthi ubani ke manje ozogwetshwa emhlabeni nasezulwini. Sifuna ukubona usabisa umuntu wathi ngeke azaphumelele uyambopha. Unamba bani kwazi ukubopha wena? Wamnqubela isikhathi ukuthi ufuna wazini wena? Wazini ngo3 days. And ngiyacela ukuthi noma ubani owenza icontent angadlaleli ku3 days. Ngoba once wadlalela la ugwetshwe emhlabeni ugwetshwe ezulwini kufana nomuntu adlala ngenombolo kodwa engayazi. Shuthi lo muntu ugiya ngethambo nangegazi lamajita ukuthi maphiki usuyofunda kwezakhe. Mina ngithanda ukubhubha ke mina. Ngithanda ukubhubha. Into emnandi sengiyibonile ukuthi cha ngiyangithanda. And nami ngithanda ukubhubha. Ngijabula kabi nje ukuthi abantu abama top fan ami ngiyababona usuyophela unyaka napha ngiyababona nabantu ababa regular la ngiyababona napha nabantu abahlale bengasako live wami bafethu niyongena futhi 2026 nawo futhi nizowuqeda izwani ngami. Hawa mina ngiyamlwela umuntu engimthandayo. Ngiyamlwela mina ngicinga ukuthanda mina. Akakho umuntu okuthiwa uyinyanga uyonqoba. Ngifuna nazi ukuthi noma yinini makuthiwa khona umuntu obhekana noKing Bhaka akothi lo muntu esangichallenge anoqala ni celebrate lapho nikhona nithi ayawina inkosi yethu. Ukhona bakhona abanye ebekuthi mase kusuka izimpi bangifonele ngiyabazi nginqena ukubasho kwabanje bathi hayi King siyabona bayakusukela kodwa ke siyazi ukuthi uzowina. Bathi siyazi ukuthi uzobahlula angithi bona bakwazi thina siyakwazi. Ngithi nje amen. Ngithi dam, ngithi itshe, ngithi underground, ngithi sihlahla, ngithi sihlahla, ngithi underground, ngithi dam, ngithi itshe. Mangihamba mase ngena kwesikhulu kwisigodlo base ngena kwelimozini uyifica umhuqa pheshe sebeyazi abanye mabebona limozini emnyama ukuthi nathi inkosi yethu kusuke kuyimena phakathi lapho ngilandelwa ama X5 amnyama nama X6 ngemuva. Angibonile amagaraji bangibonile endaweni masidlula nje kuthiwa nathi inkosi yethu. Mawubona limozini nje masubona X5 ngama X5 awu2 masubona X6 kube limozini okwazi ukuthi mina ama X5 awu2 nje X6 limozini zaba zibe u4 ngokwazi iqhamukile inkosi yakho shwe suke sekhandlo lapho ngaphakathi kwelimozini suke sigruvela sithi
suke sithi limousine sithi suke sithi limousine ngaphakathi sithi bawefica nje ko freeway ishwi okwazi nathi inkosi yakho iyadlula thola yimini so ngihleli lapha ngemuva kunendawo lapha yanke ngibakhombise la ukuthi injani mawusuphakathi bama X5 awu2 nje kube yiyona kube X6 ngemuva ama X5 abangaphambili kube limousine bese kuba X6 ngemuva okwazi ifikile inkosi yakho lapha kusuke ngasadlala uNkulunkulu anibusise lapho nikhona ngiyacela amadlozi nakhulume nani ngazi ukukhuluma amadlozi abantu bese nitshenta ayithandayo khulume lakhe idlozi kube idlozi lakhe elizokutshela ukuthi khona umuntu esosebenzana naye hamba uye khona uye ungagoqwa la ko TikTok no Facebook no YouTube bese nawe uyawa bayasebenza abantu la balambile abantu imisebenzi ayikho babonile ukuthi nekhona lo maningi lo mathuba lo msebenzi onyanga lo so wena nje manje ithemba lakho kube idlozi lakho tshola yimini mase ufikile nje sokhuluma nalidlozi lakho solincenga futhi ngayo yonke indlela solikhuphula solilwela izimpi phakame bese liyakulwela futhi ngiyacela mase nifikile niqinisekise bafethu ukuthi vele mase ngisebenza ngisuke kuyimina ngezami izandla ngikulwela ngezami izandla but nje mase sifikile ukusibambe nje isandla usho nje uthi hayi my king ngiyawacela wonke lamandla ngiyawafuna ngoba ngifuna udlala abantu hayi alifuna udlala abantu ayingeke futhi noba ngifuna uqambela abantu uthi badlala ngawe kanti wena ungakwazi ukuphila nabantu funa zothule izinto khona abantu abadlala ngomuntu right khona umuntu othi kudlalwa ngami kanti uyena akakwazi ukuphila nabantu siyakutshela ke thina makuwena wrong bese ngikhuza abantu ukuthi abayisuse lento ukuthi khona abantu abathwele emhlabeni emadoda niyabona abantu nithi bathwele azithwele lezi yanyoni nithi zithwele ukuthwala abafowethu it's something else enye league akekho njengamanje umuntu oyi-understandayo noyenzayo manje nina nifike nibona umuntu oyi-hard worker bese nithi uthwele nisuke ni-hard worker abafowethu umuntu ongalali ebusuku nimthwele uthwele but ngiya-understanda-ke uma uqina unkosikazi ethi nampa abanye bayenza wena wenza ingane uma uyisabisela unkosikazi uthi hhayi phela njengoba beyenza laba bathwele bazobuye babulela abafazi uyabo labo uyisabisela umuntu wakho ukuthi angakuqini ekuqhathanisa nabantu ugoqo lakho oluya kumuntu wakho kodwa lolo goqo alukangeni la likusebenzela mawufuna lo angaqhathanisi nabantu uyamsabisa kahle kahle and ngiyacela namhlanje ngicela abantu bayeke ungibuza ukuthi king imali uyenza kanjani imali uyithathaphi bethuswa ilokhuzana ama assets am cela bayiyeke lento angibuza ngoba ngiyiphendule mangikuphendula lo mbuzo ngizokugoqa ngoba wena ubuza umbuzo ubizela ngithi iqambe lamanga angibuzi lento mina kuthi ngithathaphi umbuzo abacindezeli loyo abacindezeli mase ifikile kadala wami sesithi bhala ukuthi imali isaphi chaza sokucindezelwa sokuthiwisho bayibiza isinye ngathi your source of income so sekunyiwa lapho so musa nje wena umuntu omnyama ukuhlaba khona bacindezeli khuza mina ungangibuzi lonto mina mawungibuza yona ugoqa ekutshela iqiniso ngoba mina ngikwazi ukuthi ngathi kuwena hayi idlozi lami enye level engiphila kuyona mina noma ngakuchazela ngeke sense noma ngakutshela ngithi hayi kube kanje ngeke yenze sense ngcono ngingachazi kuyafana kodwa mina njengoba ngimba amadamu lapha ngisuke ngisebenza ngokwepower angikwazi phela mina kusuke ngiyele ngimba idamu liyakhula idamu into ekuthiwa ngiyenze ngiyayenza mase kuthiwa ngizovele nje ngingabongwa ngivume lonto mina abantu engibalwela izimpi zabo incane le mali esifuna kubantu abantu khona abakutshela emahlweni athi umuntu ngihamba nezilwane ngayilanda ngaphandle ngifuna ukuceba ngicela ukuyilahla my king funa mina ngilwe nezilwane lezo ngamalini yakho umuntu ngilwe nezilwane ngamalini yakhe
uyakutshela uthi wakhipha amamiliyoni wakhipha o200,000 mina kumele ngilwe nazo ngo11,500 mina angithembele 11,500 wakho mina ngithembele ukuthi manginqoba lento esigodlweni ngizobongwa ukuthi ngikhawe nayinto engiyifunayo mina ngizobonga esigodlweni benge ngithi 11,500 uzongezelani kodwa ukukulwela esigodlweni mina ngendlela yami ngizobonga that is why ngithi mina uma ngathi ngiyakuchazela still ngeke uzwe understand kodwa mina ungibuza xa uzogoqa straight mina ngizokuchazela into engazizwa nami ukuthi ngichazani ngithi hayi lana imbiza umakhandakanda nami ngizochaza indavu kwaye mina engingazizwa ngichazana ngoba ngeke ngichaze lokuyiyona ngeke ngenze lonto ngigoqa ngina straight talk mina straight talk yabo straight talk shunje let's say ke uhamba nami uKing Park ake ngizele isibonelo nje siyahamba nawe siye Cape Town siyafika eCape Town mhlambe ikhadi liyalahleka noma abasebank bayancikisela ngamakhadi abo bavele baligaxe nje ku hold uthi uyakhipha kusakhipheki imali uhamba nami ufuna ngicele kuwena imali mina imake manje ngise Cape Town mhlambe abasebank kunama transactions enzekile mhlambe ebengilongikhipha njalo ikhadi baligaxa ku hold bahlale beyenza lonto vese uhamba nami eCape Town ufuna ngenzeni lapho mina manje ufuna ngicela kuwena imali noma ngithi ngicela ukufaka imali noma ngithi imali ngicela ingene ekhadini lakho ngicela kanjalo engiyenze lonto mina ngiyakhipha emotweni ngithi ngicela uyeceleni ngisale ngedwa mase ngiyacela kwipower yami ukuthi nakwenza ku1 no2 no3 no4 ngibe specific ukuthi ngicela inyuka mina level engikuyona mina ngathenjiswa futhi mina ukuthi ngeke ngene esibhedlela mina mangathiwa ngene esibhedlela ngigula ngangena esibhedlela kusuka ngalolanga mina lalela ngayiyeka yonke lento mina futhi ngavele nginyanye ngavele ngedamini ngithatha umshini ngivula idamu lento ngichitha wonke lawa amanzi kuthiwa mina ngiyongena esibhedlela ngoba kunezinto mina as king engithenjiswe zona futhi ngathi ngiqala ukuhema nje manje ngikhunta ngafanele ngikhulume kunezinto mina as king engithenjiswe zona one angisoze mina ngahlulwa umuntu masibhekene kanje ngeke two umuntu ngimlwela noma yinini ngiyomnqobela as long as bengabezolalela alalele mangimthatha enza kanje manje enza kanje manje enza kanje manje ngiyomnqobela ziyofika ingqinamba kodwa siyozihlula ngengena esibhedlela umuntu ngiyomnqobela uma ezongilalela okwesithathu ngabe ngifice ngivalekile khohlwa baba ngisho ngathiwa mina kuvala wonke ama account enginawo emhlabeni wonke kodwa ngeke ngize ngivaleke ngifice ngivalekele mina King Park usewile King Park uphuphile King Park that never ngifice ngivalekele mina kodwa uma mhlawumbe ngimnikeze tip ukuthi niyongibona ngani uma ngabe impi isiba ngaphezulu kwami angimniki tip ukuze naniphela ngahlala nazo ukuthi noma sekushubile kunalendlu leyakhiwa emanzini edamini phakathi uyayibona yini ngasedamini leya yasedamini leya mzwane wayifica leyandlu ikrekile ukuyibona lefica mzini abantu kuthiwe udonga liyakayeka phakathi hayi ukuthi ziwe uthi uyafika uhleli khona hawu nansi crack icrack iyodwa yaleya indlu esedamini iyobe isho ukuthi impi siyang overpower akufanele iziwe ingakho amanzi idamu lapha lingaphansi kwaleya indlu leya indlu ihlele emanzini leya indlu mangathiwa phakathi endlini nje ushayelela iring force iyangena ingabuya namanzi ihlele emanzini leya indlu esedamini ihlele emanzini
kodwa ngeke izicrack ngoba inabanikazi bayo. Ingakho noma ufikile kumele ukulwele ukufuna ukungena kuyona. Kodwa Mzwane wabona icrack, wathi nansi ya icrack. Okwazi ukuthi impi elwa noKing Bhaka isifuna ukuba ngaphezulu kwakhe, ubone nje icrack, noma icrack ngabancane kangakanani, icrack odongeni. Sozwa ibona icrack lapho. Nami mangifika khona ukubona ukuthi amandla ami before ngizonconsult, ngiqale ngingene ngibheke ukuthi icrack ngabe khona yini. Uma ngingabona icrack lapha ya, mina mhlawumbe nginganyamana lenyanga yonke la. Ma social media nyanga yonke noma 2 months. Ngiconsult ukuthi kwenze njani. Ngificela impendulo. Ngisho idam lingayirawunda, njoba sesele irawunda manje iba sesenta. Akekho umuntu ongakha indlu phakathi emanzini kanje. Phakathi emanzini kanje. Angazi mawuzo wakhe indlu nje ingafuna onjini abangaka emhlabeni leya. Makuthiwa wakhe indlu nje ingafuna uhlobo lonjini abahlukahlukene. Kodwa mina leya ngayakha idamu liselincane, linyuka nje idamu linyuka ikhona. Thenga ngimthini sengizosebenza ngabili manje edamini. ULosihlanu shothi mawuphuma ngoLosihlanu la ukhona ngo4 ufika ushiya imoto yakho kuRocky Ridge. Mawusungena emotweni zala kakhulukazi mawuhamba ngemoto eziphansi bese ungena emotweni zala kabakhanda khanda bese kushona edamini. Hayi kuze kuyofika edamini Losihlanu kuyabuya yabo. Hayi khulekani ngiyanilungisela indawo zokulala kahle. Ngiyazi abantu yokuqala ikinga indawo zokulala ngiyanilungisela. Okwamanje ningabhuka nanibhuka khona. Ngizonitshela mase ziready indawo zokulala. Ngiyanilungisela. Losihlanu yasuka lokho siyaqeda ngabo 12-11 ebusuku. Ekseni kuyahanjwa. Abadrivayo bayakwazi ukusuka bahambe ngemoto. Yabo. Bayakwazi ukusuka bahamba abadrivayo. Ababhuka ama flight balala emahotela abo masiqeda bese beyahamba ekseni fresh bese beyahamba. uNkulunkulu anibusise lapho nikhona. Ngenithanda ukubhubha. Ngithe namhlanje ke ngihlale nje nani ke ngikhulume iqiniso lemisulo. Funa inyoni mina ezongibuza la social media ukuthi imali ngenza kanjani. Kusuke ngishabathe ngibakhonzile bazongibuza lo mbuzo. Bathi imali uyenza kanjani king? Nengibathandayo bangibuza lo mbuzo imali uyenza kanjani? Ngangibuzi le nto mina. Into abagcindezeli leyo. Mali ungibuza inkani bulala ke mina ngokuqambela amanga straight. Mina ngokuqambela amanga ngile nhlobo ekutshelayo ukuthi ngiqambela amanga ke manje. Ngiyakutshela manje akekho umuntu oyiqiniso ngami emhlabeni. Ngineqiniso. Le nkulumo engishoyo akekho oyisho. Yabo. Inamba yami is 0798130260. Bye bye.